Jesu Kristu inkosi Baba, ekuseni ngiyabingelela, ngiyabingelela Baba kakhulu. Hey, ngisukuma nokudumisa uNkulunkulu into asengenzele yona kule nyangana nje. Ngingenile Baba ekhaya lezwi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angazi ukuthi kumele ngithini kuyena. Izinto ziningi uNkulunkulu asengenzele zona la ekhaya, and izolo-ke nje ungibukisa amafilimu nje, seloku nje ngaqala ukungena, ngoba kwaqala ngami nje cishe ngifa. uNkulunkulu umzimba umoya wami uphuma, kepha uma ngivula umkhuleko nga-right. Kwalandela ingane yami intombazane ena-9, yavuka seyishonile-ke yona ingane yami. Sekulandela-ke manje endala izolo-ke, izolo ngabo 9, njengoba namhlanje kusekuseni. Kuvane kwenzeka umhlola baba, kusho ukuthi sikhuleka umkhuleko wantambama. Ubevele-ke umntwana lo engikhuluma ngawo na-14 engahlali ekhaya, besingahlali naye la, behlala kwenye indawo. Kuthe baba masikhuleka ntambama sesibuya emsebenzini sonke, ngoba nabo labantwana njengoba bebancane ona-14 nona-11 bayasebenza. Asikho isikhathi sokudlala nesokuhamba nabangani. UNkulunkulu angazi ukuthi ngithini kuyena Baba, through umthandazo wakho wokugula esukhuleka zonke iy'nsuku. uNkulunkulu ngibonisa amafilimu. Izolo-ke Baba ntambama ngobo-9, kusho ukuthi ngivule iBhayibheli, ngifunde ngiqede, kusuke lapho ngivule umthandazo lo wokugula Baba wasenzela wona, ngikhuleke. Sithe nje masikhuleka manifest idemoni kulo mntwana wami una-14 wentombazane Baba. Sithe mani-manifesta wabhonga wabhonga wabhonga, savuka sonke sathi uJesu Kristu uyinkosi, ngathi sonke asishone endlini. Lakhuluma idemoni lathi kudala sahlala idemoni Baba leli lenyoka leli labantu abadala. Ngathi phuma demoni, ngathi hamba, lathi angiyindawo, kade ngahlala la ekhaya, kade ngahlala la, angihambi la. Sathi hamba, sathi hamba, sathi uJesu Kristu uyinkosi, nawe Baba umkhuleko wakho usuvulile. Yeyi into eyenzakalile Baba, lagcina sesishilo ukuthi hhayi ngiyahluleka mina, ngiyahamba ngiyahamba ngiyahamba. Lisho through ngaphansi komkhuleko wakho wabokhuleka nathi siyathandaza. Lasho idimoni lathi siyahamba manje ngikhathele. Sathi hamba, lathi siyahamba manje kodwa sobuye sibonane. Ngathi hheyi ayikho indaba yokubonana la, hambani. Jesu Kristu uyinkosi.